Kuke kuba khona isikhathi la bekade kuthiwa khona uBahubhe noThwasa ababone ngasolinye. Ngizoqala kuwe nje thayela kunomoya ukuthi kungabe kuyiqiniso kangakanani bakukhona ungabone elikhulu kabi yabona nje ayikho into esasiyifisa nje ukuza la kuMbuso wamaciko ngoba sasifisa ukuthi sizokhombisa abantu ukuthi niyakwazi ukucabanga niphinde futhi niswane yabo ayikho into besiyidinga nje ukuza la vele mina ngingachaza lento yikho ngithe uzosuka vele ngoba bayithatha ngeke siyafana thina umehluko ukuthi lo siyafana thina umehluko ukuthi lo unolaka mina nginalo right lalela sisakhula 2014 ne kwaba nezimo nje zokuthi singaboni ngasolinye njengabafana yabo kuyenzeka ukuthi ubhuti ogay mhlamba athi uncokolisa intombi ngiyalinganisa kanti intombi ekabhuti igezana noma ubhuti igezana athi uncokolisa intombi manje ekabhuti igay kanti kuyenzeka futhi nayo intombi ibe weak mhlambe kwelinye side angisho kanjalo kodwa lezo zinto ezinjalo uma zenzeka zangavela ngesikhathi ukuthi sesishayisene manje ngo1 no2 no3 yabo kwathi iqhunje kwangenelela nabantu abasixabanisayo kanjalo okuze kwavela manje ukuthi okunye ebesikubanga bekuyiphutha okunye bekuyiqiniso uyabona lapho engize mina njengoThwasa ngakhetha mina ukuthi noma sithe ngasanenhlanhla nje umphathi westeshi walapha ya kwizilomzansi ehlangene nemanager kaBahubhe basibophela uzungu lokusibiza singazi bangibiza ngathi bangibizele enye into kanti naye bambizile besinako thina ukuthi sixabene kodwa sibone sesisina ndawonye okubekwenza ukuthi abalandeli bethu ubone manje besilwise futhi bethi sibenzi okusho nabo banesandla ekutheni ngoba bayafuna banixabene nabo mabethi phela mabengafuni ukuthi nisine ndawonye abalandeli yazi banjani abalandeli uma ngabe uthi wena impi yami njengamanje ibhekene noSibanibani nabo benza njalo uma ngabe uthi futhi impi yami noSibanibani ayisekho nabo futhi benza njalo so yonke into eyenzakalayo akumele sibablame kakhulu abalandeli yabo akumele silwe nabalandeli ngoba vele thina esithi abayeli yabona manje mangasumlandeli athi uxabana nomunye simtshela kahle njengoba benixabene nodwa ke nibanga le nto yene niyibangayo bengisaqhubeka ke kwaphoqa ukuthi manje sesidibeneke besinako ukukhulumisa bese sinako ukuthi kahle siyafisa ukuthi le nto le iphele kodwa manje akekho ozoqala omunye athi ngibone sengiphakathi engomeni yakhe ngihlabe naye athi ngithi ngimbone sephathi engomeni yakhe sithemba ngabe sesilapha ya kwizilomzansi sesiveza amasayidi ke manje yabo sesiveza ke manje amasayidi kwacaca ukuthi kulamasayidi kulento ekhulunywa la noma ingeloni iqiniso kodwa lo ungadinoba futhi ngithi le ngenze impambo sokukhomba kahle umfowethu ufanele kusho ukungizonda nami sengilalela njengomuntu omdala ke manje ukuthi awu makuthi kanti wazi makuthi watshelwa u1 no2 no3 kanje kabuhlungu na kanje kusho ukuthi ngempela ufanele ke lo muntu ukungizonda yabo ngase ngiblame yena ukuthi manje akajwayele ukuthi nje umuntu mangabe ebhedile nje kuyena enza into wrong ashone kuyena straight same time yabo ngase ke futhi ngiyazehlisa mina angizehlisi ngoba ngempela nginephutha ngaleyo ndlela ngizehlisa ngoba manje ngiyabona ukuthi kodwa kukhona la ngibe nephutha kancane yabona noma sekunezinto ezithile kusho ukuthi kahle kunomuntu osifazana owezama ukusixabanisa kodwa indlela ayisixabanisa ngayo yayingaqondile kahle ngoba phela makube yayiqondile kwakuzoba ukuthi mhlambe ngimshelile mhlambe wangiqoma sadibana saxabana manje akubonakala kahle ukuthi wangehlula kusho ukuthi uyahlula ngempela lo muntu mahlula mina yabo umuntu osifazana ohlula mina ntombi uzokehlula yabo uyabizwa ukuthi wawushelile kodwa lalela ke kuze kufike lapha ekutheni ngashela lento kahle inje Toma angithandi ke mina sibiza amagama abantu because angifuna amantombazi abantu besifazane sibacekele phansi kungenzeka kube
noma ngingashelanga kodwa ukusondelana kwethu kukhona kanjani na kukhona ngokuthi vele sonke sisondelene yabo vele sonke sisondelene ngalendlela uthi yena wekwazi ukureport something wrong yalo yabo kodwa izinto futhi engabe sengizizwa ngala ngase ngibona ukuthi kusho ukuthi bezingidestroya ngempela mina noma bezisidestroya ukuzwana kwethu yabo yes so umuntu wesifazane kangasho noma yini uma ngabe efuna ukundestroy yabo kodwa angithandanga ukuthi sile singena kakhulu manje ngenhloso yokucekela phansi umuntu wesifazane ngase ngithi mina ngoba sizisa lithola ithuba lokuthi sikhulume lento mina ngehlele ngezantsi ngixolise yabo ngaxolisa futhi ke thina siyazi ukuthi umuntu mangabe exolisa ngempela lo muntu loyo usuke selibona iphutha lakhe iphutha ke siyazi ke thina ngalezi ayikhathi ukuthi isimo sasimi kanjani siqondene nani okungezona izinto ebesingazitshela abantu zonke yabo obekuyinto yethu nje kwaku mhlambe ezinye izinto zenze kanje ngomdlalo zagcina sezisixabanisa kakhulu so mina ngase ke ngishona phansi ke ngenhloso yani ngenhloso ukuthi siphinde siqhube ubudlelwano bethu buye phambili ngivezani ke manje ngiveza ukuthi uma umuntu akumele ngempela niye phezulu nonke ufuna abe khona umuntu oyedwa othi ngiyehla manje ngokubona ini iphutha lakhe yabo yasiphela kanjalo ke indaba ke Bahubhe kutheni ukuphawula kwakho ingxazelweni kaThwasa hayi uqinisile uThwasa ayikho into etheni engayiphawula ngoba akushoyo ukukhona okwenzeka kwaba khona imisana nami ngase ngithi no hayi ngoba ngiyabona ukuthi uyena onephutha ngizomlinda azathi sorry ngangifuna legama laka sorry phela kodwa ukuthi ngase ngimzonda hayi ngoba maqhamuka umuntu nje owefuna ukuthi athi mhlambe uyabona mina ngangimtshela ukuthi lalela ngizokubulala ungabona makwaqala nje ngizokubulala ngoba yayikhona lento ethi lo umuntu esengisuka kude kakhulu naye ukuxabana kwabantu ke kuhlukene khona lokuxabana kokuthi hayi akufofayo bese kuba khona ukuxabana kokuthi kodwa ninalo ithemba lokuthi ngelinye ilanga isisombululo sento sizoba khona uma nobabili ke nini naleyo feeling kushuthi sisuke sizoba khona ngempela ukuphela konke ke kunesikhathi sakho so kuhamba kwafika la izisholo yona lento ukuthi no yona isifuna ukuthi iziveze ngalendlela ukuthi iphindi ibisisombululo nangempela futhi kwenzeka kanjalo mina ke isimo nesimo esingifikelayo ngisithatha serious njengalesi nje sokudlula kulento ngasithatha serious ngoba manje vele uyena bhuti enginaye lo emculweni engisuka naye ngasekhaya angisho ukuthi abanye abasibo bhuti abantu bangangizwa kabi cha kodwa ubhuti enginaye engikhulele noma engimfice endimeni kokunye okuningi ngabambelela ngaye ukuzinika amandla ezinto eziningi engizenzile yabo so ibikhona le nto ukuthi kunelila amathambo amangekho kumina ukuthi ke sizibanjele lokusibambile okuhambe nako kwaya kwadlula mangasho nje la phambi kwabantu abantu akaba mubheke umuntu wesifazana obhizi naye kwathi ngithi lento exabanisa abantu azinto badala yabona nje into engizokutshela yona mina wena obukayo noma wena olalele Tsizwa mugade umuntu wesifazane othandana naye muthande kodwa qaphela ngelinye ilanga uyobulalana nomfowenu wegazi ngomuntu ozofeza ezakhe inhloso angisho ukuthi abantu abangabathanda muthande mhlawumbe ningizwe kahle muthande kodwa qaphela ngoba ngelinye ilanga ngokwami mina awukwazi mina ukusuka uthi umuntu ekade sisherisha naye ingubo umuntu alisilala naye embedeni umuntu ekade siphila naye sixabana naye siphinde siswala naye kuthi mase kufike wena bese ngimbona isici ngenxa yakho nathi insizwa ke sibheke inqwaba yezinsizwe ezingazwani nemndeni wayo ngenxa yabantu besifazana abangezile nokuzokwakha umuzi noma abazokutshala uthando abazofeza ezabo inhloso
akufunde nje ukuthola isizathu esikahle sokuxabana nomuntu wakini musu ukusebenzisa isizathu ositsheliwe bheka nawe njengendoda ngoba ngelinye ilanga uzozisola sengasekho umuntu omdingayo eduze kwakho bengisho nje ngoba mina noJola sicishe sangena kuleyo nto ukube sobabili sibanga namehlo okubona ukuthi kukhona okushaya amanzi mhlambe namanje ngaba sibhekana kodwa ngenxa ukuthi sisebenzise ukuthi ake sihlolisise lento kwagcina kuvela ukuthi ukhona umuntu orong la nawe sengisho nje nombani osebuhlobeni baso mukade umuntu osifazana obhizi naye hayibo